Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane amabhizinisi walapha ke kwelaSempangeni ohlaleke sematheni ngaso sonke isikhathi insizwa ke ebizwa ke ngoVikabiyela okungubhuti nje ke wakwabiyela eyinsizwa ke yalapha ke empangeni osomabhizinisi phinde ke futhi abasematheni ke kulezi insuku uVikabiyela hlala ekuvela igama lakhe esikhathini kesiningi uma kunodaba oluthinta ke indaweni ke zangapha kompangeni uVikabiyela njengamanje sekuvele ke igama lakhe njengoba sekuvela usomabhizinisi othi ke wayethola ithenda kwezinye ke zezinkampani zokuthi kagade kuzona ke lezo zinkalo kuyona ke leyo nkampani ke leyo uthi ke kuleyo thenda ke leyo ke bamphuca iqatha ke emlonyeni engalindele ephucwa ke uyena kuVikabiyela athi ke kwafika kamadoda amabili athi kathunywe ke uyena kuMntakabiyela uthi ke laba bantu ke babefikile ke kuyena bafike bamtshela ukuthi ke le nkampani mayihambe ke lapha akuvumelekile ukuthi ke igade lapha ekuvumeleke ukuthi ke igade lapha yileyo ke phethwe ngumfowantshangase kusobethu uthi ke wabeka segoloza esho ukuthi ngeke kuze kwenzeke lo ngoba kunenkontileka ayisayina ke phansi nenkontilaki le yayimnikezile ukuthi ke makagade ke lapho uthi kwahamba ke kwafika isikhathi la khona ke bemmisa khona naye engasi ukuthi kwenzakalani lensizwa ke ikhala ke nokuhlukumezeka athi ke akuthola ke kule ndawo ehlukunyezwa ngumfowabiyela uzozizwela ke nezichazela le video ke siyithathe kwindaba online ku Facebook nokuyilapho khona ke bekade ke fake khona ke khuluma ke chaza efeza ukuthi yena ke wahlukumezeka kule ndawo ehlukumeza ke inkontileka ekade ke isayinile nenkontileka kwakuthiwa ke kufuneka ayigade nesecurity ke yakhe yena unenkampani yama security uthi ke noVikabiyela unenkampani yama security uMr Mjadu ke lo wenkampani nje ke lapha ke yama security athi ke ehlukunyezwa ke izinsizwa ezafike zathi ke zithunywe nguye kuVikabiyela uthi kwaba khona isikhathi la khona ke thwala kanzima ngenxa ke nje ke lapha ke bakithi ke tender ayikade ke itholi ukhala ke ngokuthi ke uVikabiyela kufuna kuba ungqongqoshe kule ndawo ufuna ukwengamela ke konke nakuba ke kwezinye ke zezinto lapho ke kuvele khona igama lika Mntakabiyela uyazihlanguleka uMntakabiyela qede ebungafeli kubufakazi nakulokho kwigama lakhe livelile futhi ukuthi kuhlukumezeka uMr Mjadu ethi ke nje ke lapha ke uzongena aphathe ke lapho ke naye agade khona Angibingelele bahlonishwa nguMr Mjadu omnikazi wenkampani iKZN Blue Light Protection esebenzela kwiFarmWatch yaseNkwalini ngonyaka odlulile uMarch 2025 kwabe sekufika iExmo Construction ezosebenzela kuR34 usuka eNkwalini uze uye uphela eMpangeni. So inkampani ke yabe sifika ke lapha endaweni engisebenzela kuyo kwaChannels Farm izocela isite lapha bazokhempa khona babe sebeyithola ke ngenxa ukuthi ke inkampani esebenza lapho kwakuinkampani uKZN Blue Light Protection. So i-construction yabe isicela i-service yama security guard ku Blue Light Security ngabe sengiyabanikeza ke i-service ababecelile yamagadi awu8 kusukela lapho ke kwabe sekuyaqala ukusebenza kuyaqhubeka kuthe kusephakathi ngabo April kwabe sengithola umbiko ukuthi cha i-Blue Light Security akufanele isebenze kule construction ngoba umsebenzi lona ubekele inkampani kaVikabiyela okuwunakane security. So lapho ke kwabe sokuqala ke izinkulumo zokuthi kumele inkampani yami isuke kulomsebenzi lo ukuze inkampani le eKabiyela ikwazi ukuthi iqhubeke isebenze. Ngabe ke senguphikisa ke lokho ukuthi cha akwazi kwenzeka lokho mina akaze ngiye ukufuna umsebenzi kwi-construction. I-construction eze yazocela i-service kwikhampani yami ngabanikeza sabe sisenza isivumelwano ukuthi kusukela lapho ngoMarch 2025 kuqhubeka kuya phambili ukuze kuphele u24 months sisebenzisana ne-construction. Kuthe kusene izinkulumo ke lezo ezilokhu zizungeza zikhuluma ukuthi kumele i-Blue Light Security
ingaqhubeki nokuprovide i-service la, kwabe umfokabiyela useyaboshwa ngaleso sikhathi. Ngenkathi seboshiwe-ke kwabe sekuyama ukukhuluma lokhu ukuthi kumele i-security yami iyeke ukuqhubeka ukuprovide i-service la. Kwabe sekuhamba-ke iy'nyangana-ke, kwathi late after 2 months or 3 months wabuya ubiyela, kwabe sekuqala phansi futhi ukukhuluma, kwaqhubeka ukuthi cha ndoda phuma la ngoba inkampani kabiyela okufanele iqhubeke isebenze la. Ngakuphikisa-ke lokho-ke, kwaqhubeka-ke kwahamba kwafika la ekuthenini i-construction ibhale incwadi, ibhalela uBlue Light Security ukuthi akame uprovide i-security la. So ngabe sengiyithola-ke le ncwadi, ngayithatha ngayidlulisela kubameli bekhampani. Abameli bekhampani-ke babe sebeyiphendula incwadi ukuthi cha, kuyezwakala lokho kodwa sicela izathu ey'nqala ezenza ukuthi inkampani le ephethwe umjado ime ukuprovide i-security. Wabe sephendula kummeli we-construction esithi cha, abayinqamlile i-contract kamjado. I-contract kamjado iyaqhubeka iqashiwe laphana, koze kube ukuthi umain contractor uyayinqamula i-contract, kodwa le ncwadi le okuyiyona ebithi iyayiterminator, hhayi bayiphika bona abayazi, abaze bakwenze lokho, bona bayaqhubeka bayasebenzisana nomjado. Kwabe sekuqhubeka ukusebenza lapho. Kuthe ukuhamba kwesikhathi soku-2026 ku-April, ngabe sengibona futhi ngey'nsizwa seyiqhamuka lapha zithi zilethe ama-security, ziyalelwe umfokabiyela uVika. Hhayi nangampela zafika lezi nsizwa ngase ngithi mina cha madoda anikwazi ukuthi nithi niyalelwe umfokabiyela nizosebenza la, ngoba la uma nithi niyalelwe uVika biyela ukuthi nizosebenza la, angeke nikwazi ukuqhubeka nisebenzelana ngoba uVika sisavuleleni icala naye ukuthi ubethumela abantu ukuthi bezohlasela ama-security mayesebenza la. So ngizocela i-proof kwi-construction ukuthi ngampela iniyalele yini ukuthi nizosebenza la. Lezi nsizwa-ke zabe seziyahamba-ke zibuyele emuva. Igama layo le nsizwa le eyayizoprovide i-security ngalo sikhathi kwakuwuXolani wakanhlekwa osuka ku-2M2 Security eShowe. And then-ke babe sebebuyele emuva-ke. Kuthe ukuhambeni kwey'nsuku ngabe sengibona yona le nsizwa leyo isiye ehambe yayomangala eLokuzeni eShowe Police Station isithi mina ngihambe ngayohlukumeza esayithini eyisebenzayo. Lokho kwabe sekungimangaza ukuthi isebenza kuphi ngoba umuntu osebenza laphana uBlue Light Security yabe siyokwenza i-protection order, ithi iyalelwe umfokabiyela ukuthi ikwenze lokho ngoba yabe siyenza futhi ne-affidavit ukuthi cha umfokabiyela lo uVika uyena othe ayihambe iyofaka ama-security lapha, kukhishwe lama-security kamjado. So lokho-ke kwabe sekungicacela ngokusobala ukuthi inhloso yabo ukuthi bewudle lo msebenzi ngenkani, besebenzisa amandla ngoba kumanje nje ngithi inkampani eseyifika laphana izoprovider sekuzinkampani ey'ntathu, uNakani Security, u-2M2, uNational Rock Security. Zonke lezi nkampani ziyalelwa uye uVika biyela ukuthi azize zizoprovide i-security laphana ukuze umjado okuyena ophethe security bisebenza lapha agcine ephumile esusile ama-security akhe lapha. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango, babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka, ukugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami, phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana, sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.